Siyabonga bazalwane. Haleluya. Ngicela bonke abeze nabantwana. Ngikhohlwe itifiketi le ecrash. Mara nizozithola. Nalabo bake babusisa abantwana itifiketi zikhona. Amen. Nisikhumbuze abake babusiswa bantwana bangatholi itifiketi, abake babhajatiswa bangatholi itifiketi. Nihla nisikhumbuze. Ngizwile bazalwane. Kodwa isitifiketi awusitholi mahala. Ngalesa sikhathi besiyi50 rand, besiyi30 rand. Manje siyi40 rand. Nikhona bazalwane ngoba azenziwa ngo-amen. Zenziwa ngemali. Awufika uthi rabashanda kuphuma isitifiketi. Ukhipha yini imali. So manje ngicela bonke abazobusisa abantwana. Angithandi nesengiyakwenza ngoba vele kufanele sibabusise abantwana. Umntwana akavele esihlahleni unobaba. Uma ubaba wakhe angezi kusho ukuthi aka-honor ubaba bakhe kuloyo mntwana. Sizofaka omunye spacing sakhe. Uma bamkhipha ngelinye ilanga angakhali ngoba uzikhiphe ngoba bobaba bakwazi ukwenza mara ukufollowa abakwazi. Nikhona abazalwane bayakwazi ukubhaka uyazi mara ukulandelela izinto zabantwana balandeleli. So manje siyomfakela umuntu espacing sakhe. Uma umntwana aphe ukuthi baba kwabanye angakhali. Yena athi malume kuye athi baba kwabanye. Phangisani phela ngikhulumela ukuthi seniyeze nizobusisa funa abantwana beni babusiswe phangisani. Isikhathi sesambile sifuna ukuhamba sophumula. Kahle kahle ngokomthetho awuzi nje uza uphethe ikheke na uzobusisa umntwana. Sengiyanibusisa nje. Phangisani bo. Kunengoma besicula kudala sisi. Vumelani abantwana beze kimi ngokuba umbuso ungowabo. Vumelani abantwana beze kimi ngokuba umbuso Vumelani abantwana oza ntanta ubutata oza imalapha urepresent ubaba ongekho angisho kusengiyanhlanganisa phela si represent ubaba ongekho abantwana kimi okubumbuso ngicela siyithathe serious bazalwana sidlala bani igama lakhe uthi uJesu vumelana abantwana beze kimi ngokuba umbuso hlengiwa kwabantu hlengiwe msiza hlengi msiza siyakubusisa egameni lika Kristu Jesu uyokhula usaba uNkulunkulu sikufihle egazini lika Jesu nabakufaka izinto zamadlozi nazobunyanga umzimba wakho uyozala sikufihle egazini sikugcobisa ngegazi uyokhula ekusabeni uNkulunkulu ukhonza uNkulunkulu impilo yakho yonke. Uma umama wakho ekuhlalisa ngakuzisa ukhale ufuna ukuze enkonzweni egameni lika Jesu. You are blessed in Jesus name. Izifo namadimoni akayokubamba in the name of Jesus. Amen.
nonkululeko happiness mahlangu siyakubusisa egameni lika Kristu Jesu imimoya kaMahlangu ngeke kumngene namadimoni nemikhokha yakhona ngeke ikungene sikunculisa egazini namhlanje uyokhula usaba uNkulunkulu ukhula umkhonzo uNkulunkulu uma abazali bakho bengasafuni uyomkhonza befuna bengafuni egameni nasegazini lika Kristu Jesu you are blessed in Jesus name. Nzalo ntokozo ngobeni siyakubusisa siyakufihla egazini lika Jesu sikumbathisa ngegazi ufihliwe wena uyokhula usaba uNkulunkulu khonza uNkulunkulu akunamimoya akunamadimoni akunazifo ezihlasela abantwana eziyokubamba ufihlakele egazini egameni nasegazini imikhuba yakangobeni nemikhokha yonke ayoyibamba impilo yakho ubusisekile ufihliwe egazini in Jesus name. Sika Yezwe Malinga ubusisekile ufihliwe egazini akunamikhuba yakamalinga nemikhokha yakhona nemimoya yakhona eyobamba impilo yakho ufihliwe egazini ulondoloze uvikelwe egameni lika Kristu ukhulu wesaba uNkulunkulu ukhulume ehlonipha uNkulunkulu in Jesus mighty name you are blessed. Abantwana laba ngathi abamazi uNkulunkulu abalini ufihliwe egazini lika Jesu akunamimoya nemikhokha nehlobo lonke lamadimoni elinamandla imikhuba yakamalunga yokubamba ufihliwe egazini ulondoloze uvikelwe akunamimoya emibi ezobamba impilo yakho yokhula usaba uNkulunkulu ukhonza uNkulunkulu yakho in Jesus name. Kamuso Adams ufihliwe egazini uvikelwe egazini lika Jesu akunamimoya ka-Adams nemikhuba ezokubamba uvikelekile uNkulunkulu kufihlile uyokhula usaba uNkulunkulu umkhonza impilo yakho yonke in the name of Jesus Christ you are blessed amen. Cela siluleleni izandla kubo baba egameni lika Jesu sikhuluma isibusiso phezu kwalabantwana abayokhonza amadlozi abayokhonza imimoya bayokhonza uNkulunkulu ophilayo nanoma abazali babo bangavukelwa izinto zokukhonza imimoya akunanto abayofaka emzimbeni walabantwana eyovuma yonke yokwala ngoba bagcitshiwe egazini lika Jesu. Siyabonga baba sikunikeza udumo sibanikela kuwe abaphathwe isandla sakho in the name of Jesus Christ we pray amen. Siyabonga uNkulunkulu anibusise niyeni ukumamvilakazi nobhalisa amagama enu ukhathele umntwana yani kuhlandla nobhalisa amagama enu.